Salibonani, siyalamukela ku-Wekhophi Entertainment lapho esilinika indaba ezihlabisayo. Namhlanje sizakhangela lapho uGininda aze abanjwa khona bese kuphelile ngaye. Umbhali wencwadi uveza izinto ezimbalwa lapho kulobufakazi noma izenzo zombuso ezihlobene nobufakazi bukaGininda ezikhombisa ukungahambisani noma ziphakamise imibuzo. Lezi ndaba zingathinta kakhulu ukuthembeka kwecala lomshushisi. Ukuvikela ukuphikisana ukuthi ukuthembela kombuso kusigaba 167 somthetho wenqubo yobugebengu ukuze kubizwe kabusha ubufakazi akufanele. Bagomela ngokuthi isigaba 167 singaphansi kwegunya lesikhulu esiphethe, hayi indlela yokuthi umbuso noma ukuvikela ukufaka isicelo sokubizwa kofakazi obusha. Nakuba bevuma ukuthi ofakazayo kabizwe kabusha, kuvikela ukugcizelela ukuthi kufanele kube ngendlela ehlukileyo. Lokhu kuphikisana kwenqubo kuveza iphutha elingaba khona kumbuso lasemzamweni wawo wokuyekeza uGininda. Lokho kuveza ukuphikisana ukuthi umbuso ungabe uzame ukuphoqelela ukubuyekezwa kukaGininda ngendlela engafanele eyomthetho. Uma umbuso ngempela uphambuka emthethweni, kuphazamisa ukuba semthethweni kwesicelo sabo sokubiza kabusha uGininda ukuze ayethule ubufakazi obusha ngaye. Lokhu kuphinda kuphakamise imibuzo mayelana nesomthetho lombuso kanye nokuqonda kwawo imithetho yenqubo elawula ubufakazi kanye lalowo oyethula ubufakazi.